wekhambula. Uma ucabanga nje abantu baseSwazini baye bebe bangaki uma befika bezolobola. Hayi ngithanda angazi ngicabanga leyo nto. Phela baba kuyofanele sazi ukuthi sikhethanishela abantu abangaki singayiphoqi phambi kwabantu basemzini kaSindi. Even if it means fanele sigugulishe. Ngoba phela uyazi uma singabaphatha kabuhlungu abantu baseSwazini bangaze bacabanga ukuthi mhlawumbe sinezinophobia. Hayi bayozobona mase bezofika ukuba bangaka. Asingayixhwanga thina ngaleyo nto manje. Ungisizeke baba. Ungabizi phela inkomo zoboya. Kuba singayibeka phi nje inkomo zoboya la ekhaya njengoba singanaso nesibaya abakithi. Yesihlaba kuzofanele siyothenga indawo la ngakoMbumbulu noma koAdams kuthiwa beyibiza kahle. Senzele ukuthi mebelethe inkomo zoboya siyoyibeka khona nje sibe nesibaya nomfana ozosigadela zona inkomo zonklobola uSindi. Uyabona manje uya jumping the gun. Yabona lento engitshela yona ukuthi yabona ingane zakahlangani kwahlangana kodwa wena usukhuluma ngendaba zeindawo nayo yonke into. Cha phela baba. We must plan ahead. Mina ngimbonile umfana ngam-approve. Yini ke sizoba inkinga? Muhle lo yamfana futhi uyabona ukuthi ukhuliswe kahle. Futhi ufundileke. uSindi nje uzoba happy nalo yamfana waseSwazini. Mina into efanye ngenze sure ukuthi ngiyayenza ukuthi ngenze i-double date for uSindi nomfana lo bese udadewethu lo onomuze emhlanga rich alethe ingane yakhe yentombazane nomkhonyana wayo phela ishade nomkhonyana we-accountant from abroad. Lalela kusekuze kwabantu kuja ngisawukufudumeza. Ngathi sikhuluma ngendaba ebaluleke kangaka wena uhamba uyofudumeza ukudla. Yinto ebalulekile ukufudumeza ukudla. Ibuyiqoqo ngiyabuya. Ulaleleke ngizoxoxela ukuthi uze noma usekitchen. Wakhambule wakhambule wakhambule. Mom, I don't know why you could not collect your prescription yourself. You're perfectly capable. Sincere. Kuzo zonke izinto ezingigake sengikwenzele zona emhlabeni ngakuzala ngakukhulisa ngakwenzela yonke into oyidingayo. Abafazi bayayitshinga ingane la ngaphandle usuhlulwa nje ukuyongilandela i-prescription Sinsiwe. Hi, Ma. It's not really that. It's just that I had a rough day today and I lost my car keys and all that. I had to take a taxi. Hey, so I'm sorry, Mom. Ya khona ke mekunjalo cha. Ngeke phela kube good impression ukuthi u-international doctor wonke akubona uhamba ngetekisi for lunch. I know, but if it's so urgent to you, I'm just gonna call Justice and tell him to come over and drop the medication to you after you collect it. Is it fine? Cha Sindi. Phela first impressions last. Angifuni nje udokotela athi acabanga ukuthi hayibo uJustice nayo uyilunga lomndeni wethu. Hayi cha ngeke nje ngeke. Oh, but Mom, it's just to collect your medication. Cha Ntombi. Ngiyabonga. Angifuna athuke phela udokotela tata azayitshela ukuthi shoot nayo uyoba nezingane njengo Justice. But Mom, are you there? Yes, Sindi. Yeah, Mom, I really hope it's not one of your funny games. I can't take it anymore. Angifuna ukuhlanganiswa na dokotela mina. Lalela sithandwa sami. Ayikho into ongayenza ngoba when Jesus says yes, nobody can say no. Kulungile ke sikuzofanele uyowacollect kusasa kamaphilisi sami lawo. Okay, Ma, then I'll see you later. Kulungile sisi, bye. Bye, Mom. Sindakazi ukuthi uzoba umesisi dokotela. Wakhambule